Kusho ukuthi-ke ku-season 6 uMakhumalo waba nento yokuthi uma kunento yakho uyiveza mase uyavela ukuthi ufuna i-support, usimema sizokusaphotha. Kwakusho uMakhumalo la besemcimbini kaMayeni la sabona khona iy'ngubo uMayeni ayidayisayo umodelo. Kwakukhona uMakhumalo noMacele uMangwabe engekho. uMangwabe-ke niyazi ukuthi yena utoho zaphi. Leli laMangwabe itoho lilobe ukuthi woza. Niyayazi indaba yaMangwabe. Nakho-ke sekufika amanye-ke ama-episode othi uMakhumalo into nje yami uMayeni akasondeli kuyona. Uvele nje abhekele ngisho isegcekeni. Sathi hawu. Sahamba sayoqalaza ukuthi imaphi lama-events ayenziwe uMakhumalo angena kuThando Nesithembu njengoba sebakhetha ukuthi impilo yabo ihambisane ne-TV show. Okusho ukuthi okusamcimbi kwaba kukhulu bazokushutha. Ukuze sibe ne-reference yalento ayishoyo asiqalaze le mcimbi. Hayi kwaba yiphathi kaMpilo yayi-organize uMakhumalo. Bathi abanye phela-ke yingane ka-husband. Ngathi mina umcimbi omkhulu owenziwe uMakhumalo sebeku-TV show bazowufihlelani ngoba uMakhumalo beme emcimbini kaMacele ngesizathu sokuthini uphathe i-mic. Uma sekuwakhe umcimbi balimncishelani ithuba ngoba la i-platform eyakhe. Ngathi-ke asiye emcimbini kaMpilo nangaMayeni nekhekhe. Asiye kwisidlo esihlelwe uMakhumalo ehlela umndeni wakhona nanga uMayeni. Ngase ngithi kanti usala kwenjani? Inkinga inani? Le agreement kaNkosikazi noNkosikazi no-husband akayazi omunye unkosikazi. Uyosala yena ekutheni angizange ngasaphothwa la kanti sekufike indaba la osek-aplaya khona ama-terms and conditions abhekene no-husband nonkosikazi. Lena-ke ifuna ukuthi mase siyihleba uyibambe ngo-higher grade. Siphume-ke lapho usufikile umcimbi kaMakhumalo uMayeni ubekhona. Enye into usufuna uyibuke ngesithembu kodwa uphinde uyibuke ngesawudala ukuze usheshe ubone ukuthi why kungayiwa kumembeso, why kuyiwa ngemcimbi. I-support idingeka kuphi nakuphi la i-support ingabi khona. Yazi ukuthi lento ifana nani? Ifana nalo yaMakhumalo wayeku-RSOD. Ngamuzwa ephawula egameni lomshado. Le yamakhosikazi wayenayo kwi-RSOD. Walibeka la kugcwale ukuthi mind your business. Wathi kwabanye awudig deep emshadweni yabantu. Asengithi mina uMakhumalo mayesesekugcineni lasemzombe le ncazelo engaka uyilahla kanjani? Ngoba semshadweni wasemzombe uvele eyifune kakhulu into eyenzeka kwamanye amakhosikazi. Azayiphawula. Kanti lapha kwi-RSOD ngazathi very mindful uMakhumalo wathola kangaka. Kodwa bengizothini? uMayeni ubekhona lapha kwi-event. Lena inebhizinisi. Lena inokuthi uMakhumalo uyaphakama. Lena ayinakho ukuthi umsele kubiziwe ezomnyeni kwathiwa thina lana ezomndeni wakangwabe uKhumalo sithi kuwe Mseleku. Ngoba ihlukana lapho into. Nimbonile kuMayeni angizoyithola-ke guys leya video avela khona kumcimbi kaMakhumalo. Ile phone engiyisebenzisayo njengamanje kodwa kube khona. Umcimbi kaMakhumalo sengikhohliwe kodwa kuney'moto phakathi. Ngizoyibona ku-Instagram. Yena bekugcwele nje siyambona uMayeni laphayana. Noma-ke ngamfakanga-ke ey'thombeni zakhe lezi esiyibonayo ukuthi nangu uMayeni ezomsupport ngoba phela bafuna idrama njalo. Idrama nje noma singasayidingi thina. Sesibuza iqiniso yale mpilo abayishoyo bethi basifundisa ngesiZulu. Ngoba phela nathi sibuye sithi hawu. Into yasekhaya le seniyenze yona yasekhaya. Sesibuza nje. NjengalamaZulu awusolonto inkandla inquthu uMtuba yabo. Ngoba masuzothi isintu sethu. Isintu sethu isona lesi. Papa yini wegazi ngisaphethe umoya wami